ayixoshe le ntombazane emotweni yakhe ahambe. You know, he's upset, rightfully so. uNjabulo necrew yakhe-ke sibabone bengena shuthi khona mission abaphuma kuyishaya, baphuma kwi-mission. Manje ngiba confused ukuthi baphuma kwi-mission le yokubulala ubaba ka-Azwindini noma enye nje imission eseceleni, ngoba conversation yabo I'm just a little bit confused. Abatshele ukuthi-ke ya nje umsebenzi bawushaye kahle, basebenzani phethe emva kwalokho. uNjabulo enzeni? He's being mean to uNtshebe futhi. uNtshebe udinga abangani abasha. Ubona wena Ntshebe, uye ukubhayiza amashaya isibani. Enhle kuvala lo mnyango lo. Kuhlahla amehlo.